Sanibonani kulu kuthu. Sengenele umkhulu wasemakhosini anibingelele nganzakodwa, anibingelela kakhulu ngane wethu. Ngizawuthi-ke siphendule amaphupho nje namhlanje kuleli viki, siphendule nje amaphupho abantu sebewabuzile. Okokuqala engizoliphendula, amaningi amavidiyo engicabanga ukuthi ngiwathathe ngiwaphendule. Ngimphendule nje ngevidiyo ukuze abantu bezowaniseka bazoba kahle. Umkhulu wasemakhosini indaba elixoxa ngofakazi. Inamba so-072 887 iyona namba kamkhulu wasemakhosini leyo. Wena oqala ukubona le video, please to make sure ukuthi uyasubscribe. Usubscribe nje umkhulu wasemakhosini bese wenza sure ukuthi ekuveni kokuthi usubscribe-ile ulike videos and share kulabo knowledge odinga ucabanga ukuthi bayayidinga bayathanda. Silana-ke ngane zakwethu, wena othe uphuphe inkomo ingene emanzini. Angazi bimbala muni inkomo yakho iphuphile. Uthe uma ingene emanzini wasebenze njani? Wasuyoyikhipha. Wasuyoyikhipha nje futhi ijike yakhishwa wena. Nencazelo-ke esithanda ukuthi siba ulokhuzana but ngizo-generalize la. Ukuze uzoyibuka le ndima. Ukuphupha inkomo ingena kanjalo kunokwenzeka ukuthi konakele emsamo noma kukhona idlozi la lithinteke khona. Angazi ukuthi lingene kanjani uma lingene emanzini. Kunokwenzeka ukuthi idlozi khona lithinteke khona. Angazi amanzi amanzi kanjani, isizibe sikanjani. Uma isizibe sidungekile idlozi lakho lisuke liza nokukhulu okuningi, kodwa ukungena kwayo emanzini kubika isimo sihle, depending ukuthi besisiziba sakho singenele sikanjani. Bese kuzoba ukuthi ngoba nakhu usuze walikhipha futhi wena, ungakwenza ukuthi lento iyonakala ngawe uyibhekile, noma khona la iyonakala khona, noma khona umuntu owenze into wazama ukuthwebula idlozi lakho. Kodwa futhi kuzolungiswa wena futhi lokho okwenzakalile. That's why ubona ukuthi iyangena lapha siyakhipha, kodwa idlozi nje elikhulu lakho ngicabanga ukuthi kuqondane nje nawe kakhulu. It might happen noma futhi kukhona into ezokudinga ukuthi wena usondelane namanzi, noma kukhona usiko oluthize, kukhona izinto ey'thize ezizodinga ukuthi wena ube laphana emfuleni ezizodinga wena le nkomo ozawungena bese uphuma nesikhuni sivutha, noma bese uphuma nobhaqa livutha, noma bese uphuma nekhandlela livutha. Angazi ngizoyibeka kanjani le ndima, kodwa le nto idinga wena nawe bese uyajula. Ubheke kakhulu ukuthi emseni waphakade uJehova kuzawuthiwani ngawe. Ikuphi nakuphi okuyikhona khona okudingakalayo. Uwena-ke ephusheni lakho alicacanga lonke, kodwa ngithemba ukuthi uphendulekile ngane yakwethu. Umkhulu wasemakhosini nonke eNingizimu Afrika, entshonalanga, ningizimu, empumalanga, nabakude phesheya kwey'lwandle, Nkosi yami, abasebenza phesheya kwey'lwandle, abasizwayo isiZulu uma ngabe sishaya amavidiyo, abasifonelayo, bahlole online. Sibonga kakhulu ngane zakwethu ukuthi niyakholelwa ke thina, niyalilahlele nithi hawu Nkosi yami ake silahlele nayo ingane yakwethu ngahle isize. Kunalabo abasakwazile abasathi basabhukha Nkosi yami ukuthi basalungiselela ukuthi bazoza kumkhulu wasemakhosini. Konke sengazi ukuthi uJehova kungahamba kahle. Indaba elixoxa ngofakazi-ke emagumbini amane omhlaba, ijaji elijaji isiminya sokugcina, Makhosi Ndawo, Camagu, amen.